uNkulunkulu akakulonde kubusise uNkulunkulu ngathi angavula iminyango yempumelelo wherever you are, whatever you do ibe impumelelo. Kama upastor ngichannel New Flick yenza okubalekile yenza okufanele, subscribe like le video, become a member kakhulu, nikela kule channel yokuthokozisa ukubona ukuthi i-channel ikhula ngenxake yakho. Siyabonga kakhulu kubantu ba subscribeayo insuku zonke. Abanye bangabalandeli bale channel sekunesikhathi eside ekusiqalile ngicanga 3 years ago lokuba nathi la. May God bless you. Namhla sibheka la udaba olukaLuyanda Thembeka. Ethi Luyanda Thembeka uthi ke ngicela ukubuza ukuchazana uphupha ubelethisa umuntu. Ngiyabingelelwa, ngiyacelwa. Nako esingakusho uma ungumbelethisi. Siqale nje sikhuluma ngokuba ngumbelethisi. Umbelethisi waziwa nge-midwife ngolika George noma midwife ngesingisi, midwife nge-English, midwife. Umbelethisi ngesizulu, ngicanga ngaba umbelethisi futhi mhlawumbe ngeSiswati, mhlawumbe ngaba umbelethisi angazi ngesixhosa but kodwa nje umbelethisi umuntu osiza abantu ukuthi bakwazi bekhulelwe, uyena obasiza ukuthi bakwazi ukuteta kahle batete ngempumelelo. So loyo muntu loyo umbelethisi. Makunomuntu okhulelwe uyena obizwa kuqala ezosiza lo muntu okhulelwe mase kufika isikhathi sokuthi belethe emsize embelethisi. Naku ke singakusho ukuthi number 1 sikuthatha njengoPaul kakhulu uma ungumbelethisi olusho ukuthi umuntu onezeluleko ezinhle noma uhlale ekulungele ukungenelela ukweseka nokusiza nje abantu ukuthi bekwazi ukufezekisa ifiso ngempumelelo. Yabo. Kodwa futhi singaphinde sithi thina uma ungumbelethisi kuPaul kakhulu lungasho ukuthi lindela okuhle nomusa nokubusiseka ngenxa yesihe nomusa owenzela abanye abantu. Exodus 1 chapter 1 verse 20 uthi uNkulunkulu wabenzela ababelethisi okuhle abantu banda baba baningi kakhulu. So kuhle kakhulu uma ungumbelethisi ngenzeka ubelethisi umuntu but you see yourself as a midwife ngaleso sikhalezo lindele izinto ezinhle empilweni. Number 3 uma uphupha ungumbelethisi kuPaul sithathe nje oluhle futhi uma kungenzeka ubelethisi omunye umuntu lusho ukuthi mhlawumbe umuntu oneluleke ezinhle futhi uhlale mhlawumbe ukulungele lokungenelela noma lokusiza noma ke ukweseka, yabona abantu uze bakwazi ukufezekisa lawo maphulo noma ke uzolekelela noma uzongenelela empilweni yomunye umuntu umsiza akwazi ukufezekisa lezi fiso zakhe. Yabo uGenesis 35 verse 17 uthi kwathi ke esenemihelo enzima umbelethisi wathi kuye ke ungesabi ngokuba ke uzakuba nenye indodana futhi. So ngenzeka umuntu vele osekulungele ukusiza noma kungenzeka ukumanje umuntu obasiza abantu bafezekise whatever lezo fiso noma lezo ndlela sokube nazo empilweni. Number 4 uma uphupha futhi ungumbelethisi kuPaul sithathe nje oluhle kakhulu uma ubelethisa umuntu olungasho la ukuthi olungasho ukuthi mhlawumbe lungasho ukuvikela, lungasho ukukhathalela lokukhathalela umklamo womunye umuntu nokusingatha ngendlela efanele. Ngenzeka nje manje sibheke la Exodus 1 verse 16 yathi nxa ibelethisa amaHebherukazi niwabona esesihlalweni sokubeletha uma indodana anoyibulala, kepha uma kuyindodakazi iza kuphila. Kepha wena kodwa ke ababelethisi babemesaba uNkulunkulu abenzanga njengaloko yasho inkosi yakuba eseGibhithe basindisa abafana. So ngenzeka unalozwelo lokuthi noma leyo nkathalo yokuthi uvikele imiklamo yabantu ufunda uqinisekise noma uyisingathe ngendlela efanele ukuze yenze njani iphinde iphumelele. Ngenzeka in business, ngenzeka kunabantu abanama projects, ngenzeka kunabantu abanama business athile, then you assist those people ekutheni bakwazi ukufezekisa lezi do that umsebenzi omuhle. Asivale ngakuthi ke number 5 uma uphupha futhi ungumbelethisi kungaba uPaul uhluma ubelethisa umuntu olungabe lisho nje umuntu ohloniphekile wena nosheshayo ukungenelela noma aseke noma axazule inkinga zabanye abantu noba sizayo ekuthini bafezekise lezo fiso. AmaHubo 22 verse 9 impela nguwe owangikhipha esizalweni wangikhoselisa ngasemabeleni kamame
ngaphoswa phezu kwakho kwasesizalweni unguNkulunkulu wami kwasesizalweni sikamame. So ngenzeka ke vele umuntu ohlonipheke ngaleyo ndlela njengoba selishilo ibhubuthi umhlobo umuntu ohloniphekile nosheshayo ukungenelela, osheshayo ukweseka, nosheshayo ukuxazulula inkinga zabanye abantu, phinda basize ukuthi bakwazi ukufezekisa ke emva kokuthi sebaxazulula lezo nkinga bafezekise lezo nhlelo lawo maphupho lawo lezo fiso empilweni yabo. So siyabonga kakhulu besibhanga igama lalo uMuphupha ngumbelethisi, uMuphupha uyimidwife futhi nakho kuhle lisho luphawu oluhle kakhulu ngoba umuntu ongumbelethisi useduze kukaNkulunkulu ngoba ulondoloza imphefumulo. So nawe ngenzeka ulondoloza amaphupha abantu, ulondoloza ifiso zabantu, ulondoloza imiklamo yabantu ngempumelelo. Siyabonga. Be blessed. Inamba yami ayisebenzi kuphela uma ngomlandeli le channel. Otherwise ufone ngabo 9 ekseni ya 6 ntambama. Ngalo wa 6 akube ukuthi sivumelene ukuthi mina ungangifonela sosikhathi. Siyabonga. Siweni